hey madoda, ayikho into engichaza njengokuthi mangisakhuluma into kube khona abantu abagolozayo, abanye bangakholwa mayisiyenzeka bese beyakhexa. Uthe ezokhuluma upresident ngangena live ngathi upresident alikho ilanga ukuthi wakhona ujikele umkhulu. Into angayenza ukuzama ukubamba ipublic, angashaya umchunu nje, angenze njani, anganika umchunu leave. Hey, abantu bathi ayikho leyo nto, ngathi bese enzi commission. I-commission yini? Leyanto ye-commission kusuke control republic engathi khonto eyenziwayo. Hayi kodwa ukuthi kusuke kwenziwa mase kuhamba imali ze-state. Makuthiwa commission nje, i-history ye-commission le South Africa ayigcini iy'thelo zokuthi abantu bathola ubulungiswa, kodwa i-commission la igcina ilinyathelile udaba elisuke lusematheni. I-commission into yokunyathela udaba olusematheni la eSouth Africa, angazi kwamanye amakhanda. So mina ngikusho lokho ngoba ngi-understanda ukuthi upresident nomchunu, uyabona uma nomuntu umfethu okwazi ukuma nawe eyimweni zibucayi ame nawe awumlahli lo muntu. Nawe futhi ekhaya bafethu lento singayijaji wrong. Nawe ekhaya ungamlahli umuntu oma nawe kushubile, ungamlahli umuntu olwa nawe izitha zifuna ukuqeda ame nawe, ungamlahli umuntu okwazi ukukudonsa uma ubhajiwe. Bafethu ake simele nje iqiniso limsulwa. Ungayilahli indoda yakho okwazi ukukhala kuyona mangabe kuthiwa ngempela sibi isimo. Ungamlahli umngakho okwazi ukukufukula ubhajiwe, ayenzi leyo nto. Ungamlahli umngani wakho ukuthi sebekulahle bonke ancamela ukuthukwa. Ungamlahli lo muntu. Vele kusemhlabeni, vele kudlala ipolitiki versus umdlalo. Umehluko umdlalo ongcolile, umdlalo rough. Ipolitiki, kwipolitiki akekho umuntu oneqiniso kwipolitiki. Kodwa ukuzuyidlana kufuna namhlanje uveza amanga kalo, kusasa baveza amanga wakho, phambi kwakusasa kuvela amanga lapha. Kodwa nje kwipolitiki akekho umuntu omsulwa, zishayana ngomqondo one way. Akekho umsulwa kupolitiki. Bese zidlala lonto uma ungali-understand igama elipolitiki, mawusangena kupolitiki uthi khona wrong, khona right, khona njeya. Ipolitiki it's a dirty game. Nawe mawungangena kupolitiki ube semandleni kuyoshiya ukuthi wrong futhi uyawenza wrong. Ipolitiki leyo into ekhohliswayo kupolitiki kubangwa nje kusama umphakathi, kubangwa ivoti ipolitiki lomphakathi. Yiloyo ungena azenze into enhle emphakathini, omunye angene okuhle, omunye, kodwa ipolitiki lamahlazo engiwashoyo uwabona ngoba sebexabana. Yila ifike vele khona mpa ukuthi awukani bekunjena la ipolitiki leyo. Ngithema ngisho lento abantu bacabanga ukuthi ngiyadlala. Ngisho ezokhuluma upresident ngase ngingenile. Thema ngena ngama ngathi upresident nathi into azoyisho. Ake uthi ke nginivezele futhi lento. Awuthi ke nginivezele. Iveza kanjani lento? Awuthi ngithi ufuna ukuveza lenkulumo. Ufuna ukuveza lenkulumo yami. Phendule la ngithi. Phenduka wena. Nakho ngishaya uplay la. Ake ubuke ukuthi njengamanje upresident bengabe khuluma. Inkulumo yakhe yonke nizoyizwa futhi ngoba nisile. Uma ngeke kuze kuthiwa ngelinye ilanga umchunu lalela siyaqosha cha. Mhlawumbe ngamisa isikhashana. Mhlawumbe ingabe i-commission ekuthiwa investigate nayo nto futhi iphelele. Noma kuthiwa hayi mhlawumbe siyakumisa isikhashana sincane ukuphela straight round. Leyo kuthiwa siya-expela. Angicheka ngempela esigodlweni lodaba ngoba ngeke ngene esigodlweni ngizobuza udaba nje cha. Ngisikhulumela nje mina from my point of view. Angaze ngingene esigodlweni futhi ngithanga ngifuna ukungena
let me talk to the public and the truth. Seku minister ukwazile ukumela upresident. You scratch my back, I scratch yours. Ila maqiniso angafuneki. Ngilibeka nje libe njalo. Sezokhuluma nje bese ngiyishila lento. Ukuthi hayi uzoshaba ke live encane. Hey, zathini la? Zathi hayi unamanga. Hayi ngeke kube njalo. Hayi wara. Ngathi hayi kuncane kwe live. Mase kuthiwa Truth Commission of Inquiries. Commission baba. Into ezokuthi ithi 1 month, ithi 2 months, ithi 3 months, ithi 4 months, mase kuthi nya. Hey. Yefethu ngadinwa kakhulu. Ipolitiki baba iyadlalo. Ngadinwa kakhulu. Ingakho mina ngathatha isinqumo sokumela abantu ukuthi abantu ngibamele einkingeni abazaziyo ezibashaya kuphela imali yabo, ezibashaya kuhlakaze kumndeni, ezibashaya babe neziphi ngathi ngiyabamela abantu. Ngaze ngabamela ngisho be exploitwa izinyanga eziyizinja ngathi mina ngiyabamela abantu. Ngama ngathi kwanqoba abantu. Nqobanga mina. Nakho la sikhona. That is the reason nginana manje ngizobamela abantu. Ingakho njengoba iphawu inyuke kangaka, nje ngiyibeka ngqo. Ingakho nginweba ngishiya idama le. Ngoba abantu kumele singacinga ukukhuluma, kumele sikhulume sibanqobele. Sikhulume sibanike amakhanakhana oil sibanqobele. Ngakho ngeke babudidiseke unomakhanakhana oil uphethe mina. Ukwazi ukufika kumina uthi my king ngizobuza. Uthi my king cha ngithanga ngifike esigodlweni esikhulu. Uma ufika mina I welcome with warm hands. Ngoba ngiyazi izipho olwa nazo ngaphandle. Zilala iphenduka. Aphenduka. Uma mina sengiyibukile into ngoba ngishiya inkinga zakho siqale siyibuke kuqala. Njengoba ngikwazi ukubuka le ukuthi ha president mayefika. Uzobanikeza umchunje live encane futhi. Bese thi nansi commission of inquiry. Izo investigate yonke into. Bese kuthi niya. Bafethu njengoba ngikhona ngisebenziseni entweni enifuna ukuzi understanda. Laba abangenaso lesiphiwe nginaso abangazondi abahambe nabo babagumba madam bese beyangibuza ukuthi kuma level uze ube ku7 ukuze ukwazi ukukhunta eqonde ngqo wenza kanjani. Ongangizondi mfowethu uku level 1 ungizona ngoba uqala into ngakuzwa imele. Mina nginthatha njengabantwana bakaNkulunkulu ekumele ngibalwele emhlabeni. Ngize ngilwele ngishiya itha zami. Ngize ngilwele ngishaba semajele, ngilwele ngishaba semsebenzini, ngilwele somabhizinisi, ngilwele ama politicians. Mina ngilwele wonke uhlobo lomuntu mina. Ngoba amandla enginawo uma ngalwelanga umuntu ayangisinda, afuna njalo ngihlale yabo ngihlale nginqobela umuntu njalo, ngihlale ngilwa. Bese kuthiwa hawu King Bhaka wazi ngani kuzoba njani. Uyabo akakho umuntu owayengasho ngale yaminyaka. Athi labantu ekuthiwa babula lusezomeyiwa. Umela imina kuphela umuntu owama ngathi abalazi icala. Bathula bonke abafundisi, zathula zonke inyanga, bathula ogada abaprofeti. Abalithinti icala kasenzo. Ubagaga futhi abalithinti ukuthi uzoba njani. Ngoba liyanto ingaphezulu kwabantu kodwa ingaphansi kwami. Icala senzo lama spirit amakhulu kakhulu la cala. Kodwa ngaphansi futhi kwe level yami. Ingakho mina ngikwazi ukulibona ukuthi la kunje. Kasho kusayihlazo. Mina. Ziningi into engishilo mina. Mina ngake mina ngatshela izinyanga zifuna ukwenza ifestival ilento umcimbi Moses Mabhida zithi zizobekana kuthiwe khona ingcwele. Ngathi into engeke iziyenzeke le nto. Ngathi into engeke iziyenzeke le nto. Ngama ngedwa mina kwathi wayibu ukuthatha phi lokho kwathi wayi umona kwathi wangeke hey kwangathi drama iyayidlala 2 weeks wonke lo igijimile nje eUking Bhaka ilokishilo ithi bafana bami nihlulwa yini ukuhlola ukuthi kudlalwa ngani lana kanti lezi igodlo zeni zenzani kangongisho njalo ngithi ngoba zihlulekile igodlo zeni sengenitshela awukho umcimbi ozoba seMoses Mabhida ngomhla ka 30 September ngangilongishilo lathi malifika hey ayikho ithi yadonsa amehlo njengaleyo lathi malifika ilanga bethi abantu sizobona ile engagcotshwa khona ke mina emazulwini kwathi uyingqwele
Wingwele King. Leli gama lika King kumina lokunwayisini. Igama enqoba ingqinamba leli la public kubonakala. Lona igama okugcotshwa abantu abambalwa no thathe ifa ukuthi hayike ka spiritual asithena uking nalo cha ngobe la mina. As a result no one can ever challenge me la. Ngisho ngalanda umuntu okuthi umthemba kanjani ngokwaka spiritual mase ebhekene nami la. Iyo ichamela indoda noma uyichamela whoever umletha la. Ngeke ngoba inama level baba funa uqina ukhakhayi ube ne spiritual wisdom. Ube nakho ukuthi abantu ubalulwela ngokweqiniso. Tshela ke mina. Ngakho nje mina mase ngithe mina ngiyama nabantu ngeke uzungisuse futhi. Ngama mina. Namanje ngisabatshela abantu bafowethu ningaphulwa inhliziyo ipolitiki. Kwipolitiki kudlalwa ingqondo. Kwipolitiki i-dirty game. Kwipolitiki akekho umuntu ekuthiwa umsulwa kwipolitiki. Once ugaqa umlenze wakho kwipolitiki sewufake kwi-dirty game. Kudlalwa wena kudlalwa abantu. Uzobona selidlala bodwa bakhiphana ekhundleni sebeyakhala sehlanjwe inkantolo kuyabangwa uwine lo namhlanje sasakwile ipolitiki nje. Ma uwine lapho ipolitiki uyakwazi ukuphatha abantu. Bese uyabakhohlisa abantu ngizokwenza ukuthi kwakona ukukhohlisa abantu ushita ukuze uzeze usadlala abantu ingqondo badlala ipolitiki kwabantu. Babuye bamakane ukuthi uzokwenza ukuthi awusakwenzanga ukuthi lo maka lo nayo udlala ipolitiki ufuna abantu beze ngakuyena. Kodwa nje zonke ziyafana. Politiki votela lo muntu ngoba umuzwe enhlizweni hayi ngoba uconvincewe. Ngoba nalokho convince ukusasa uzombona seshiye phansi seyigcela lenhlangano bethi ngena kuyona wena. Lo bethi ngena ngapha thola uzombona kusasa ube ngasayitholi into ebeyifuna. Uzobuya aphume kodwa waye convince nani encoma sebekhohlika ukuthi yonke lento siyibona la ube encoma last year uyagxeka this year mawubuza thi why phela kwipolitiki there is no permanent friendship. Hayi phela besaba ngoba supporter support ideology. Mina ngeke mina kufunje mina umuntu engizomuzwa la mina kwipolitiki azame engathi khona ongcono. Ukuncoma umuntu uthi ungcono ajikele wena kusasa wena uzwe isothi amavidiyo ungawadilitha kanjani owawenza esejikele wena noma sekujikele lo muntu omthandayo kwiorganization. Khona abantu awuthi mawukhuluma la ngama political party kuthi abakubulale enkundleni zokuxhumana. Namhlanje bathula nya. Namhlanje nya ngoba yindaba sebegilekile. Thina ke sibuka le phesheya. Sathi sisho sithi hayibo akalungile lo yamuntu. Kurongi luya. Irongi liyangani? Kwathi why yenzeni ingane? Khona bebekhuluma ku TikTok nje kuthiwa ngibhaka wazwa isukele intombazane yabantu yenzeni? Sathi hayibo lengane izolimaza umbutho. Namhlanje kwenzakalani kumapeketwana. Sathi sikhuluma ngele ndoda eyisuka lapha eqembini layo ijoyina leli. Sathi hayibo njengoba izile kulwa ama spirit manje. Ngeke izilast ngoba kunomqondo odlalwa yipower ongeke ku level yabo. Abantu bangizwa ka ba spiritually gifted kodwa inqwaba nje okobhatoma ingizwanga.